So you must tell me ukuthi mawuzofika ngunqwaba ngapi. Amthanda ngcwabele ekhaya. Ngcwabele ekhaya. Ngiyakwazi ngini mina. Ekhaya mthala phela eMpumalanga nje. Acha akabuya tesukula hlamntu. Mthala uyangihambisa ePietrischief ndamagama ukehla mina balile kulele khona umkhulu kanti manje uyathisi. Wena ungukatesi ukuthi alizikhulumele isikhathesi. Ukathi wena istory sakho lesi uloku uqina ngazo. Khamanje mthala ngifuna mina ngithi ndoda ngikhulu must tell me the truth here. Ngikuhambisa nga. Mthala manje okay uzangihambisa ekhaya lapho kuzalwa khona umama. Umama uzalo. Izihlobo zika mama lapho uzalwa khona izihlobo zika mama. Ngapi lapho? Echuruma.